Makadunyiswe uJesu Kristo. Mhlanje thandwa sami ngifisa ukuba sibuke kancane le ndaba etholakala uGenesis isahluko seshumi nesishiyagalombili uverse 1 uze kube uverse 10. Lithi izwi likaNkulunkulu uAbrahamu wayekade ehleli ngaphansi kwemithi yaseMamre. Uma leli khehla elu-Abraham lihlalele ebese libona amadoda amathathu edlula ngaphandle komuzi. U-Abraham bese esondela eyakuwona. Ngiyacabanga uyayibika kuwona ukuthi ubani, ebese nabo mhlambe baxoxisane naye. Ebese athi bona ngiyacela ukuba ningadluli ngendlela, ngicela nihlale phansi khona nizothiba ukoma, nisuse nothuli, niqede nendlala. Ngifisa ukuyiqala la lenkonzo, inkonzo yokuba nomnako, inkonzo yokufuna nokukhathazeka ngomunye umuntu, inkonzo yokufuna ukwazi ukuthi la ukhona uphephe kangakanani. Ngesonto edlule isifunda bishop esikhulu saseThekwini besifihla ubaba ubheki uMhlowunga. U-Archbishop Jwaha uthe selenzimisa sekuzophela wayesekhuluma nobaba uMhlowunga. Kunamazwi awashilo akhombisa ngokusobala kumina ukuthi kwindoda futhi ungibaba. Uthe seqeda ukukhuluma nabantu wabesekhuluma nompristi wakhe wathi ngiyabonga umsebenzi wakho wonke omuhle owenzile. Wathi manje sengicela ulale ngokuthula ubuyele kuNkulunkulu. Wayesasha amagama amabili abalekile. Elokuqala uthe baba bheki ngenzeka ukuba wakhala wangekho okuzwayo. Sasidla wena wawulambile. Kwakumakhaza silele sifudumele wena wawugodola. Wacela usizo noxolo bangakuzwela. Kodwa iyodwa into ngicela kuwena bheki baxolele. Ungababambeli amagqubu, kodwa kunye ngicelayo sivezele bangobani. Izulu leso. Now uArchbishop yena mshisa mpepho omdala. Uma nibhekile indaba kababa uMhlowunga uthe nyamalele kwangaziwa sekubhekwe yonke indawo sangathola wayesekhipha izwi uArchbishop Jwaha wathi anike niyocela ekhehleni lu-Antoni asikhiphele yena la ekhona. Awaphelanga amasonto amabili waphuma. Now engithandayo manje usethe kubaba ubheki ahamba angabheke emuva, angayibophi inhliziyo, angabi negqubu, kodwa asitshele bangobani abaveze nokuthi kwenzakalani ebese shiya kwabaphilayo yena ahambe. Julile leyo nto. Khona izinto ngesintu ejulile. Inkonzo yokumazisa omunye umuntu, inkonzo yokuhlonipha. Sithi isiZulu ihlonipha nala engayikwendela khona.
Kodwa inkonzo yokumazi umuntu, umhloniphe, umazi noma ungamazi, emncane noma emdala, enemali noma engenayo, inkonzo yokuhlonipha. Ngiyayithanda into eyenziwa uAbraham. Bathi abakwaGumede uma beyibongela bathi bangoqwabo ngunoyeyeye abaye umuntu ngendaba bebe beqeda inyama. Kodwa kuthiwa ngesintu ungadluli ngendlela indlu yakhiwa. Thina ekhaya sikhula bawungaqedi ukudla ebhodweni uma uphaka. Asiyazi thina lento yokubala abantu ebesubala amaqatha ozowapheka. Bewuthi mawupheka upheke kube kuningi, mawusuphaka asiyazi thina lento yokuqeda ukudla uwasha amabhodwe esitofini ingabi khona lutho. Ngoba besikholelwe ekutheni uma kwenzeka abanikazi befike ebusuku abangene bayokhuthulula emabhodweni badle bangaze basivuse bashaya amabhodwe kungasekho muntu. Kwesibili besikholelwa kona ukuthi angangeni umuntu ebusuku ashawe indlala ngoba ukudla sekuphelile. uDavide sengimdala namabanga sengiwahambile kodwa ngikaze ngimbone kaJehova esenqotshiwe. Athi angikaze ngibabone nabantwana bakhe beswela. Angikaze ngimbone umuntu ophanayo ehlupheka. Angikaze ngimbone umuntu ophanayo eswela izinto kodwa abantu abancishanayo bahlupheka nakho kuze kuphele. Khona abantu abanganqeni ukuthi bancamele kubole ukudla kunoma kudle abanye abantu. Khona abanye abantu othi mungene emakamereni abo ngaphansi kombhede kunamapleti, ngaphansi kombhede kunezinto eseyibonile. Ancamela ukuthi akubone ukudla kunoma kudliwa osibanibani, ancamela ukuthi akuchithe ukudla kunoma kudliwa osibanibani, ukudla kuhlale efrijini. Athi iqanda lami leli, iyoghurt yami lena, i-take away yami lena, ubani oseyithathile sengacatshanwa ngenxa yokudla. Wayethu ugogo kumina, mntanami, ukudla insila yamazinyo. Ngiyayithanda inkonzo uNkulunkulu asibizela kuyona, inkonzo yokuphana. Baningi abantu abafika beyocela imisebenzi, baningi abantu abafika becela uqeqelwa izinto ebese kubuza umbuzo wodwa, wagcina nini ukubonga? Kwagcina nini ukuthi kube nomsindo ekhaya, uxokozele, kunuke insipho? Uma kujabule abaphilayo nabalele bazojabula, makujabula abalele nabaphilayo bazophila. Khona into eyayishiwo okomuntu nwayi nwakho kwakho. Khona abanye abantu who are forever ready to receive. Bangogombela kwesabo, yoqala bayifunayo umletheleni, umphatheleni, uzongiphani, uyini oyithengi wena for a change. Uzophathana. Ukukhuluma kancane. Ngakhuluma kancane. Khona girlfriend allowance. Niyazi girlfriend allowance. I-girlfriend allowance
ile mali oyinika usisi ofuna ukuphila impilo ahlulakayo kuyi-afforda. Yona girlfriend allowance leyo. Imali oyinika usisi impilo ayithandayo kodwa uyahluleka kuyi-afforda. Kuthiwa i-girlfriend allowance. Ngiyadlala. Uma kuno girlfriend allowance, bakhona no boyfriend allowance. Wait on. Uyazi mina ngakhula, mhlawumbe ngakhula ngenye indlela. Ayikho into emnandi njengokuthola into obukade ungayilindele. Uyazi kube umuntu ube nonembeza wokuthi ngalokhu ngicela when I went for a change ozokufike uthi guess what, I was away and I bought you this for a change. Angikuphi ngoba nakho ungeke uafford, ngikupha because I thought of you. Sometimes it's not the biggest things that make the difference. It's the small things that speaks volumes. The mere fact ukuthi ungiphathele i-stick sweet, wathi bengisesitolo, I saw this ngahleka because ngikhumbula udla i-stick sweet uzulala. The mere fact you missed me, you thought of me. Inkonzo yokukhumbula nokunakekela nokuthanda omunye umuntu. Okunye engikuthanda kule nkonzo athi lamadoda esengenile wawapha ukudla. uAbraham akazi ukuthi upha uNkulunkulu isipho. Ebesebuza uNkulunkulu kuyena athi ukephi unkosikazi wakho uSara? Athi uAbraham hayi Nkosi uhlele enxiweni. Ebesethi uNkulunkulu kuyena ngalesi sikhathi ngonyaka ozayo uyobe segone indodana. uSara akamtholanga uIsaac ngoba nakhu engcono. uSara wamthola uIsaac ngoba nakhu ephe uNkulunkulu nabantu ukudla. Sacela ukukhuluma kancane kulungile. Kunabanye bethu abafundile baqualifya kodwa abasebenzi. And there are many reasons why bengasebenzi. And there are many reasons why bangeke basebenze. Nansi list esochecka kuyona. Njengomuntu akuhlale uchecke nawe. Number 1, wagcina nini ukubonga? Angikhulumi ngokubonga umsebenzi ngeenkukhu. Ayikho leyo nto ithandwa sami. Ngeke nginikhohlise, ayikho leyo nto. Ngeke udle ulofu no4 la ekhaya noma senu10 nisadla ulofu owodwa. Uthayidliwe ubani iyeke ubani. Fana nabantu athenga imoto, athola umuzi, azobonga uNkulunkulu ngo50 rand. Unyaza lokho. Isazoyikhuluma yamamisa not entshumayelweni sobe sixoxe. 1, wagcina nini ukubonga? Number 2, injani inhliziyo? uNkulunkulu akakwazi ukupha umuntu onenhliziyo embi ebophayo. I am blessed in order to become a blessing. Uyazi ithandwa zami khona abanye abantu
abangabelwanga ukusebenza emndenini. Emndenini kunabanye abantu abangaphiwanga umsebenzi, hence abanye abaphiwanga umshado. Khona emndenini abantu abangaphiwanga umsebenzi kodwa abangeke bahlupheke uma kusakhona wena. And so isibusiso ositholayo wena awusitholi because uyazideserva, uyasithola because uNkulunkulu ufuna ukondla leya mphefumulo. And then wena-ke uma ususebenza sewuyaphuma-ke sewuyohlala lena sewuyasikhohlwa. Yazi ayikho into ebalulekile njengokubongwa emndenini ozalwa kuwona. Number 3, ayikho into ehlupha njengabantwana abangalibonanga ilanga. Ngoba labo dadho bayathanda ukudlala. Uyakwazi ukuphuca iqathe emlonyeni. How am I'm getting this, I'm getting this. How? Washintsha kwashabalala. I was getting a promotion. How? I was called for interviews. We did a test, we did a police clearance, we did everything, but sefuna kusayinwe. Sebengitshelile ukuthi vele kuyasayina. Athi kodwa lo mncane uzojabula kanjani mina ngihleli la. Mina nguNgcobo mina. Nguthembelani wakwaNgcobo. Hlala la kwaMashu. Ngesonto edlule bengokwenza umsebenzi mina wamakhehlami. Ngiyongenisa amakhehlami phakathi kwekhaya. Engithema ngiqeda ukwenza umsebenzi sibangenisa bonke. Kuphela nginsuku ezimbili. Ufika amakhehla emaningi athi siyabonga wasikhipha obumnyameni sesiyongena manje phakathi komndeni. Sasiyosindiswa phela ngoba sifuna ukusindiswa. Sasiyobabelungu ngoba sifuna ukuba belungu sikame ngekhaya. Kodwa iqiniso lokulumile uma kungekho ukuthula kuphithizela kwabalele kuyophithizela nakuwena noma ungafunda kanjani umsebenzi awutholi ngokuhlakanipha uyisipho.